Sanibona bafethu, igama lami nguSanele aka uDonsa Nkabi. Bafethu, we are back kwi-starting 11. Njengenjwayelo bafethu, ngihamba noSibuda Libuda. Sibuda uhamba kanjani? Shop kunjani boss? Hayi selivele laduma lamthatha umuntu oqamba amanga. Ngempela. Hayi vele zaduma hayi zakhala. Imidlalo we-TS Galaxy versus Mamelodi Sundowns ubudlala kwamhlanga. TS Galaxy iwinile 2-0. Hayi zikhalile Kakhulu. Ngikuzwe ngila ubugudlugudlu e-dressing room. Bathi ziyaduma bani washing powder. Deliver lapha ngamabhokisi kwenzela ukuthi insizwa ziwashe ijezi. Sisuse uNedbank Cup ngoba ngeke zisayidlala kule season. Sizoyibona next season. I know. Mamelodi Sundowns iphumile iTS Galaxy knock out kwi-Nedbank Cup. First round it was Kaizer Chiefs yaphuma, big team. Second round Mamelodi Sundowns out. So ibona kanjani igame siqale nje ku-starting 11 se-Mamelodi Sundowns? Ucoach ufake uTeam B. Wafaka uRezino. Wenza into ebengingacabangi ukuthi ingenzeka. Angazi uyicabanga kanjani ukufaka uLunga